Hayi wemntaka Mo, impilo thina siyishintshile zabantu abanye singabazi nakubazi nanokuthi bakuphi nezwe bangubani, bayafisa ukusibona besixhawule besithinte ngesandla. Lokho sine track record and singabheke inzuzo futhi sisiza sidlula singenandaba, kodwa into esiconcern ngayo ukuthi wena uqaqekile, ama mental chains abekade kuwena usuphila by design not by default. Mina ayikho into nawekho namandla mina engikunike wona, wena ngudirector emandleni onawo vele, ngathi wena unamandla nje ngoba wena uyagoda. Mina ngakutshela ukuthi wena uboshiwe, khululeka njengamanje, uboshiwe, wayikhulula wena. Ingakho bekungeyona responsibility yami ukuthi wena impilo yakhe iyashintsha noma yakhe ayishintshi, ngoba mina bekungemina obekumele ukuthi akunikeze amandla bevele khona kuwena, mina bekumele ngikukhombise wona. Ngaleyo ndlela i-universe iyasiholela, ngaleyo ndlela futhi ngithi changes wenkunzi ngoba uvumile. Bakhona abantu abangavumanga ukusetshenziswa namhlanje baseyinkingeni eyi-endless. Umdala ufuna ukusebenza ngabo ukuthi betakule abanye abantwana abalandela abantwana baka-Israyeli eGibhithe, kepha bona bafuni. Ngaleyo ndlela bathola amathonsi abanzi ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasha. Othi ngenzeka noma yini noma inini noma kanjani noma ubani, ngoba impilo iyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Khona into ethi when the student is ready the master will appear. Yabona uma ungakabi ready angeke azafika umaster. Kwaphoqa ukuthi thina singo changes akasha sithambe sibe utamati sitobo khona sizokwazi ukuba kwi receptive mood, sikwazi uku-assimilate lento eyayiza ezoshintsha impilo zabantu. Kuba buhlungu ukukhuluma nomuntu ongekho ready, kodwa kuba mnandi ukukhuluma nomuntu ready. Ingakho lento ye-spirituality yayithi akuwena osukayo uhambe uyoyifaka uyifunza, ufunza abantu aba-wrong information. Yayithi leya nto uyekela umuntu oready ukuthi eze kuwena ngoba usekwi-receptive mood, bese kuthiwa ifunayo imbaza akayithathe nansi. Hayi ukuthi wena uzokwenzisa okwalamasonto lawa ahambe elanda abantu ey'ndlini ebatshela izinto lezi abatshela zona. Yingakho la ephejini lami ufika la ephejini lami ngoba kufuna wena, kuwena othandayo ukungilalela, ungaphoqwe muntu. Uma ngabe sewukhuluma-ke ukhuluma into mhlambe kuwukuthi angazi mhlambe iyangicika, ngiba nelungelo lonke lokuthi ngitile nawe decisively, yabo. Kodwa futhi uma ubuza bese ngi-engage nawe ngikucacisele la ungacaciseleki khona, ngoba nokubelieve nokukholwa noku-assimilate information kuyi-choice, akwenzeki by default. Kuyi-choice nakho ukuthi ngiyavuma yini. Into ezokwenza ukuthi uvume ngoba nakho usukuyi-receptive mood ngenxa yokuthi uya ready, and i-universe yona kumele ikwenze ukuthi ube ready for that. Ngoba uma ungakabikho ready ikona kumele ukuthi i-universe yenze sure ukuthi wena ikwenza uthambe njengotamatisi, uthi uthinta la kuwe, uthi uthinta la kuwe, uthi uvula la kuvaleke, uzuyibuza kwenze njani, bese uthi uyadlula uzethu changes akasha kungenzeka noma yini noma inini noma, bese uyabuya uthi hayibo lo muntu angathi uyakhuluma, bese uthi hayibo nanga umuntu ekhuluma uthini lo muntu, uthi ngiqale phansi. Usu-ready ke la bese uthi yabona-ke, bese umphefumulo wakho usuzothi lapho-ke yabona lo muntu okhulumayo ukhuluma yona lento le ekumele ngabe uyayizwa, bese uyahlala. Kodwa manje ngiyakubuza kahle, nawe awazi ukuthi wahlala kanjani, wamdiscover kanjani, nawe uthi njengangiscrollela nje mina ngihambela ngingabhake kokubheka, kodwa ngathi lo muntu uyakhuluma ngahlehla ngabuyela kuyena. Ingoba wawusu-ready, wawusubona ukuthi something is fishing la, something is beating water la, khona into engathi ncam kahle la. Sengifuna umuntu ozokhuluma into ehlukile, wamthola u-changes akasha. Kwase kuba yi-choice yakho ukuthi lezi zinto ayishoyo wena uyazibelieve yini. Angithi phela i-universe, i-reality iyi-tailor made ukuthi wena what you make out of it ayikho fixed. Phela nje ukuthi you cannot escape ama-consequences e-ignorance yakho. Yonke into free, wena ochuza ukuthi ufunani, wena ochuza ufuna ukwenzani, wena ochuza ukuthi ufuna ukukholwa yini. Kodwa khona into engeke uyibalekele, kunama-consequences aphathelene nalokhu okuchuzile.
Ungqo-ke lo showcase, that is the law of karma. Ngane zakwethu ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu ngo-Change Zakasha. Mina ke into engisho ile ethi whether wenzani uthini noma usho kuyafana, ungazi ucabanga ukuthi khona into omele unginike yona noma khona la okumele ungiyise khona noma khona into omele ungithengele yona. Mina ngiholelwa lapho, mina ngiholelwa yiloko ngithumile, ngiholelwa yiloko kungithumile okuthanga ngikhulume nawe, ngoba lokho okuthanga ngikhulume nawe yiloko kuwena futhi nawe kuyaconnecta, kuyazwana kona kukodwa. That is why wayizwe into engiyikhulumayo, uyayizwa leyo nto. So asikho ngisho isidingo esincane sokuthi ucabanga ukuthi kumele wenze njengalabo abathengelwa into ezithile ezinkulu. Akuphoqi ukuthi ukwenze lokho. Ukwenza awukwenzeli ngisho mina lokho mawukwenza, usuke ukwenzela wena, hayi mina. Ukuthi wena uyasinelisa lento ifana nokuya emngcwabeni uthi awungeke ngingamngcwaba usibani bani, lo nto awuyenzeli yena, uyenzela wena lo nto. Angithi wazi kahle ukuthi vele ulele lapha eboxini lakhe umzimba wakhe ulele lapha, and awunawo neshock ukuthi uyakubona yini, kodwa wena ufuna ukuyinelisa wena ukuthi ngimngcwabile usibani bani, yabo. So nakhona-ke into efanayo uma ukuthi wena uthi hawu mina Change Zakasha mfethu, mina uyishintshile yami indlela yokucabanga, uyishintshile impilo yami, ngi-at peace njengamanje. Hayi-ke mission is accomplished la kimi. Phela mina ngiholelwa la, ngiholelwa le. Hayi suka mani, hayi suka afowethu. Angazi ukuthi kube lolu uhlobo lwento engiyaziyo angilazanga. Ngabe nguphi, ngabe kukuphi, ngabe iyiphi lempatho engibhayizisayo engitshela ukuthi kumele ngenzeni, kumele ngihlabele bani, kumele ngiyongena ngaphansi kwayiphi into, kumele ngiyogezwa kuphi. Ngabe yiphi impatho engibhayizisa njengamanje, yabo. Ngakutshela ngathi mina ngibhawa kubantu ababili kuphela when it comes to spirituality. I won't repeat myself. Kodwa other than that, nangu ngqo, yabo. Ngqo la kimi nangu umenzi wezinto la. Lento engishoyo akupho ngathini, ayikho limited to kimi nawe kefanayo. Ungqo uwe futhi, ungqo nangu uwe, uyayizwa lona. Ayikho into ezokwenzeka wena ungafuni, yes. Ayikho into ezokwenzeka wena udirector, uyimanager, uyi-CEO kweyakho impilo. Ngichazele mina, wena ozokhetha ukuthi ubani othi wena uyabhawa-ke kuyena when it comes to spirituality nakokunye, wena ozoyikhethela. Mina ngizikhethela ukubhawa kulabantu engibabalayo noma engihlezi ngibabala. Ngiyikhethele mina ukubhawa ukuthi kubona ngiyabhawa mina ngokwazi kwami, angithi yabo, ukuthi la ngiyakhothama. Akekho omunye engithi ngiyakhothama kuyena when it comes to spirituality. Kodwa nalokho futhi akusho ukuthi uyena udirector ozocontrol ukuthi ngenzani, ngixhumane ngixhuma kanjani. Cha, lokho kulala la kimi, yabo. Lento ifana nokuthi uzozikhethela wena ukuthi ukholwa yini engishoyo mina. As much as when you respect what I say, you respect Change Zakasha, but uzozikhethela ukuthi ikubo ufuna ukukholwa. Lokho ungahambisani nakho uzothi hayi lokho cha angihambisani nakho, lokho ngiyakuthatha, yabo. Isinqumo sisala nobani? Sisala nawe, yayizwa lona. Uma nje uyilalela yonke into engisuke ngiyikhuluma, mina ngime entweni eyodwa nje ukuthi wena ungqondo la empilweni yakho, wena ugeneral, wena ujikelele. Akekho umuntu okumele ukuthi akudidise ngalokho. Wena ushowcase la, akekho umuntu okumele akudidise ngalokho, yabo. Dansele sakhe isiginci. Uyazi ukuthi khona izinto ezikusabisayo ukuthi uma ungayazi into ukuthi mhlawumbe kuzokwenzeka ukuthi, uma ungayazi into ukuthi mhlawumbe kuzokwenzeka ukuthi, uma ungakwenza ukuthi mhlawumbe kuzokwenzeka ukuthi. Zonke lezo zinto lezo ifiye leyo. Wena yenza into oyifunayo, yazi into ofuna ukuyazi. Engabikho into ekuphoqayo ukuthi uyaphoqeleka ukuthi uyazi noma uyenze. Cha, akubo ukuthi izinto zenzeka by choice, uyayifunela wena ukuthi zenzeke lezo zinto. Angabikho la o-actor khona out of compulsion ukuthi uphoqelekile. Shuthi awukho free wena, kahle kahle uboshiwe, yayizwa lona, uboshiwe. So ngane zakwethu siyabonga kakhulu, sohlezi simnikeza isisuke sikuphethe emgodagodleni. Siphinde futhi sisho ukuthi ngomsombuluko ngo-7 PM nangoLwesine ngo-7 PM ku-YouTube channel members sibalance ama-chakras, sivula ama-spiritual veins, senza i-pranayama.
danko.